Uzokwazi. Uyaganga kodwa ngempela ubazothini? Akayanga emlindelweni. Akayanga emalungiselweni. Uthi ngimele la namuhla. Khona ukuthi ngizokwazi ukunakekela wena ney'ngane. Ungakhathazeki ngey'ngane. Ngizoyithanda nginakekele nkathi zami. Angizange. Cela ubheke ezami iy'cathulo. Thathe nje isikhathi sakho. We lezi igugile lezi. Uwena ogugile. Hey, fakani into zenu esikhwameni. All right, imoto isiyeza, isi 5 minutes. Isidingo sama-Uber. Auntie Jules is here to take her babies to school. Hello, my boo. Auntie Jules, singirequestile. Ngifuna ukuthi ngikusize ukuyikhansela. Isithi one minute. Ah, ngicabanga ukuthi usibonisa ngaba nenkinga ukuthi kuphuma u-100 rand kwi-akhawunti yakhe kade siyidla imali yakhe siyiqeda. And besides, I don't think he'd be happy ukuthi iy'ngane zakhe zihambe ne-stranger. Ingakho nje bengizohamba nabo. Emotweni umuntu engamazi. Hayibo. Your mother must be turning in her grave. Umsangano wenzeka kini kule nsuku. Anyway, let's go, babies. Sambeni, ne? Come, boy, boy. We'll fix that in the car, ne? Yeah. Sambeni. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, sono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, sono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Amehlo akho abheke emgwaqweni angabheki eceleni uma bekwenzakalani. Okay. Ujike la. Basomncane. Bheka imoto kwalapha. Aha. Bese uyangena. Uphephile. Aha. Uphephile singangena. Uyincele bonke. Okay. Awu. Nondaba. Gagashe. Awu sheni la madoda. Shane, Hey. Cashela. ufakwe intaba kulele kuyaphupha. Uphuphani la uphupha intombi. Shane. Angilalanga ebusuku. Awulalanga? Yini ngenzeka ukuthi ubazo futhi? Hambile Shane. Ha? Hambile. Sehlala kwamathama. Izathu saloko yini? Uthe unakekele iy'ngane. Wesheni uthini ke manje? Awungitshele kahle wena uma uphila kahle ekhanda lakho. Usuyibuka kahle lento. Ikupha muphi umqondo Shane lami? Ukuthi umkakho angayohlala nendoda engenamfazi athi ugada ingane zayo. Wayivuma nawe leyo nto leyo? Usebenza khona lapho uthe unakekele iy'ngane. Yena. Yabo lo matha amnandi ndini lo. Wash out Shane. Lona ke linga. Uva mamkhulu, I gotta go. Ooh, ngiyakubongela ngane yami. UMrs bakhupha wonke umuntu ama-gold star. Yazi ubona mazufa lezinja. Hey nina nobabili aniyeke le nto yenu. Sibali. Sibari, hambani niyoshintsha ukudla sekuzolunga. Okay. Sibali. Sibari. Angithi uyazi ukuthi asikho isidingo sokuthi uyenze lento oyenzayo. Kathi sengiyakubona-ke wena busy washing uniform. Ngapha amabhodo ayaxhapha. Ngapha unozubuza u-18 times 30. Hawu hawu hawu, mina senginamaqhinga mina. Khuleka sibari. Ngiyafuna ukusiza. Tshela mina. Gagashi yena. Mhlawumbe uyazi ukuthi ngenza kuhle sangidinga. Ngicela uhambe-ke wena kuyoshintsha ngoba angeke nje ngize ngikuvumele udle ukudla kwami okumnandi. Funeka ugeze uthi udla la ekhaya. Yebo. Hayi cha unalo impela. Yazi ngathi sibona ukuhambeni. Ukhabazela yena umenze njani? Umshisela umsila wempisi? Kanti-ke sisi ungayihluphi ngokhabazela. Uyazi ukuthi ngiyaphila la ekhaya. Siyabongena. Yazi ukuthi na ningivumele ngihambe ngiyoshintsha ngoba ngeke ngidle la ekhaya. Siyabonga kakhulu Sibali. Yazi umuntu uma edla ukudla kwakho bese ngikhumbula imfudumalo yasekhaya ngisakhula. Siyabonga kakhulu. Awu sorry haba. Ah, kanti uqinisile-ke uSibo. Hayi cha uyazishaya ebhodweni. Ngiyabonga. Mamkhulu cela upheke ukudla kusasa. Oh, baby. Umamkhulu kufanele ukuthi ahambe abuyele emndenini wakhe next time, yezwa. Hawu, ubungakezwa. Sengihlala ekhaya. Ini? Khona inkinga? Cha cha. Ukumangala nje. Usazojwayela. Alright, akekho ofuna usamo. Ngingakayiwashi izitsha. Imina mamkhulu. Okay, babe. Kanti futhi khululeka. Ngizowasha izitsha-ke mina. Yebo. Wena ubuphakele ingane. Hawu. Uzokwazi nje kodwa ukwasha izitsha nalezi nzipho. Angeke iphuke. Hayibo ngijwayele le mpilo le ungakhathazeki wena. Hayi ukuthi nje angifuni uhlwelo nje ngenxa yezitsha. Hayi kulungile. Othe ngihambe ngizonibona kusasa. Uhambe kahle. Sale kahle. Sizosala kahle. Siyabonga. Noze. Mazwe. Samba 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 samba. Baba kanasikhathi namhlanje kuseni kuyaphuthuma. Kuyaphuthuma Wait ikhona. baba. Amakhani wami. Hayi uzotshela uthisha ukuthi wakhohliwe ekhaya. Thisha uzongithethisa. Khona ngeke uphinde washiye ekhaya. Sambeni ngani zama samba. No baba. Hayi mina Mazwi. Hey wena mfana. Hey. Awudli wena? Isikhathi sibali. Noze. Samba. Okay sibali. Lalela ke sibali. Nali ikhadi. Akho into oyidingayo la endlini noma idinga wena noma idinga ingane uthenge ikhadi. Oh, okay, ngisebenzisa malini? Noma malini kuleyo. Hawu, mingisebenzisa yonke? Hayi suka le imali iningi leyo khadi. Ahlule ukuthi wakhe saphila. Okay, Mazwi, Mazwi, samba samba. Ayibo sanibonani. Julia, waze wangisiza. Ngicela please ungihambisele esikoleni. Oh, hayi kulungile. Akunankinga. Hawu yebo. Ah sibali lalela. Ikhuzane ikhadi. Tosha ingane, sokuthumela. Okay. Ngani ngiyanithanda, ngizonibona. Into enishiya ingane yani manje? Oh. Usibari unginikeza ikhadi lakhe lasebank. Okay. Baby, come let's go. Okay, nihambe kahle. Molo we bazothini. Wasiza-ke wafona wentombi. Akusondele ngapha phela uzothulisa lolo bhebhenene lwakho lwentshebo lubi. Awungitshele nje lingashona nini ilanga futhi umuntu ekhalelwa indoda endala. Lalela, ngidinga ilayisensi. Ilayisensi yani leyo yemoto? Namhlanje. Ayidingi leyo nto ukuthi umuntu aqale akwazi ukushayela yona ngqo imoto. Uzongisiza noma ngeke uzongisiza? Imali ufuna ukuyithenga. Uzongisiza noma ngeke uzongisiza? Hayi shwele dade shwele. Ngizomfonela lo mfo uDelane mangiqeda nokuphalaza. Ibhabhalazi lidla lona. Ikhona imali. Wena fonela uDelane uzobuyela kumina. Ikhona yini imali? Nkosazana kwezinjani? Ngabe yonke into ihamba kahle? Uphi uSibo? Ngizama ukumfonela kaphendula ifoni khona umuntu ontshontshe ingane. Ini? Ingane zamlungu wami wena. Hey musu kuba isilima wena Khabazela. Ungazitshontsha kanjani ingane ngizifuna mina? Pho ziphi? Besacela nisipakisa bandla. Sifuna mlungu wami. Suyashayela wena. Babies, are you okay? Yeah, we're okay. Ayo, Auntie Jules, the car kept jumping. Ngicela nidle ice cream eningi. Oh, that sounds dangerous. Oh, enye into ebengifuna ukukutshela yona ukuthi ungabe usayikhathaza ngabo. Ngizobahambisa mina ngiphinde futhi ngibalande esikoleni. Cela nami ngilande igrosa ke ebhuthini. Bazongihamba kanjani nengane wazi kahle ukuthi awunayo ngisho nelayisensi. Kuyingozi. Julia. Ngingasithatha phi ngempela isibindi esingaka mina? Huh? Men gijima nizosheshe nifike endlini. Awu, ususigijimisa kangaka yini lebisiphuthuma kodwa ntombi? Bafazi, njengoba nazi-ke nani ukuthi ngisanda kushiwa undodakazi lo wami. Yashisa encane ingane kaMdungu. Yeka ngokuhle. Hey, manje inkinga iyona ingane kade ingisiza ngamasenti manje nje njengoba hayibo ubaba yini? Hawu, mango usibiza nje kanti uneyivakashi. Luthe luthele. Eh, Hayibo. Hawu. Mango. Hayibo, ungathi ubazothini njena? Sanibona. Ungathi uyena impela. Mdunge. Yakhumula ngitshela ukuthi uzolungisa isihluthu sakho. Oh. Vuka ukuthi ngikuphatheleni. Uthi ngibeke lana-ke. Sayibingela lo ma. Ubazothini? Hayibo. Hayibo bazothini? Hawu kodwa mntanami. Awu. Uyazi ngathi ngiyaphupha. Uyazi lolu nyanyavu ngeke ngalibona ngilapha negcekeni lakwami. Kodwa-ke luhle kakhulu uma usulubukela lapha eduze. Ngisho iphunga lakhona lesilungu. Ngifuna ukuthi siye lapha emotweni ufike uyidumise mntanami. Ngifuna ukwazisa lo moya omnandi ophuma kuyona. Kunomoya laphaya ophuma wosani bafazi. Asambe, asambe bazo. Ukwazi uphutelwe. Awu bazo bazo. Engabe wawususwa Soso khona Mango. kamawakhe. Hey. Soke ngizwe namhlanje. Idumiseke. Zoso. Hayibo. Yazi. Manje lo moya uphuma khona lapha phakathi. Ngizobona ngena emotweni. Ngenani phakathi. Baso bhai. Baso. Ya. Ngena ngale. Yey. Sithanda sami. Baba kasicela. Wazomuhle. Ngiyabonga. Eh, i-perfume le fakile. Uyathanda? Inuka kamnandi. Kanti nemoto kaBuhle iyakufanele. Sithanda sami. Bese ngifile ukukhumbula. Kanti namakhasi asengibulele. Ingane zakuhle ziyangidinga. Nosicelo uyakudinga. Ngiyazi. Ingakho ngizohamba naye. Ini? Ngitshelile nje sicela kayi lapho. Awufuni ingane yakhe esikoleni esingcono. Sinani lesikole afunda kusona? Ngifuna ingane yami yazi isiNgisi njengey'ngane zakubo. Ngifuna ukuthi njalo ekuseni ngihambise ingane yami esikoleni ngiphinde futhi ngiyilande ntambama. Ngifuna ingane yami ukuthi ibuye endlini ntambama ithi yazi ma angisafuni mina ukudlala i-basketball sengifuna ukudlala i-tennis. Ngifuna ingane yami ukuthi ibe nabangani babelungu o-Trevor. Kuningi yini lokho engikucelayo? Sicela kayi lapho. Awuyiboni yonke lento eyenzakalayo la. Bazothini ufuna uthatha indawo kaBuhle? Ngiyakutshela mina. Ubazothini ukhonze kakhulu ingane zami. And ke uwusizo olukhulu ngempela kuleli khaya njengamanje. Eh, kodwa umama onjani oshiya ingane yakhe khona ukuthi azonakekela ingane zomunye umfazi. Uyazi kwaba khona isivumelwano phakathi kwakhe nodadewabo esaphila. Uthi uyosala uyonakekela ingane zomunye. Ugcina nje yena isithembiso asenza. Yena phela nami ngingakwenza lokho uma unganginika ithuba. Sakhuluma ngale nto, angithi? Ngicela unginike isikhathi ukuthi ngizile. Kodwa ubungenandaba nonkosikazi wakho uma ulokhu wehla wenyuka nami angithi. Bathi kuzomele uhambe manje. Lalela. Sibo. Sibo, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sithandwa sami ukuthi nje. Lalela. Uthi ngize ngihlale nani la endlini. Ngiyacela. Nami ngiyakukhumbula kodwa ke akunginike isikhathi. Kuzomele senze zonke izinto ngendlela. Njani? Right. Isikhathi esingakanani? Inyanga nje ezisithupha. Iy'nyanga ezisithupha. Kumele ngigumule inselo. Uyakwazi nawe lokho. Emva kwalokho hawu mina ngowakho ngenza noma yini ofuna ukuyenza kumina. Ngiyakuthembisa. Kodwa-ke kwamanje awuke nika mina isikhathi. Awukho right. Okay, mamkhulu uzokwenzela isobho zama ukulala ne? Sawubona sibari. Hey sibari. Ya sibari, inkosazana yala isivele yaphathwa umkhuhlane. Hayi bo. Hey, ngithi ngizongena emeetingini kodwa ke hayi khuleka ngizoyihola. Hayi cha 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 cha, khuleka ngizomisa mina kudokotela. Hayi sibari, hey kahle. Sibari, ngizomisa kudokotela, khuleka. Bengikwazisa nje. Hey, sibari singayini ngaphandle kwakho. Ngiyabonga. All right, ngizokuthumela kumlayezo. Lungile. Okay. Yazi ma bengafanele ngiqamba amanga emhleni ngithi ingane iyagula. Buka manje sigula ngempela. Hayi suka bo ingane ihlale igula nje noma nini. Sanibonani. Eh, ngizobona uNozi ngizwile ukuthi akaphilile. Utshela uba Ubaba wakhe. Oh, uzama ukusitshela ukuthi wena ufonelana nomkhwenyana ngasese. Ehena njenge-PA yakhe. I-PA yokunuka yini? Ma, Uthi nywa, unyoka ufana nami. Umthetho wakho wena ntombazana isimilo sakho sayaphi? Wasilahlaphi? Umzimba womntanami awukakabandi ngisho ukubanda laphansi. Usubhizi wena. Ubhizi wena uhawuzelelwa amathanga. Ayaluma. ngicabanga ukuthi ukhuluma ngendodakazi yakho ma. Angizwanga. Uthini? Akusona isizathu ukuthi abe khona la ekhaya. Uyena umuntu olunyelwa amathanga. Yeyi wena. Yeyi wena ntombazana. Ngizokuvuthuza ngempama uyodala kaxela le emathoyilethi asesikoleni la wawufunda khona la washiya khona isimilo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hi? Lalela ma. Ufuna ukubona uNozi nje kuphela. Angithi wena wawubhizi la uzenza ubhululo omkhulu womntanami uzenza ubesti besti umngane womntanami kanti uyazi wena ukuthi ubhizi uqhondana nomkhwenyana wakho ngoba naku ufuna ukuthi akunwaye le nkwethu oyivale ngamathanga. Hi? Yini yona leyo iy'nwedlana ze-Hong Kong ney'nzipho ze-plastic ze-Tupperware nalolu daka olunamekela ebusweni bakho. Phuma la wena Nobiliyana. Phuma la ngiqwaye izindini. Wenzani lo nonkroyi? Nasi sekamgwaqo bo. Habe iy'ngane zabawashi. Nali ibhadi bo. Aha. Oh hey. Nangu umkhwekazi wami. Unjani? Ya, sawubona mkhwenyana. Awu ngiyabonga ukuthi ufikile. Niyaphila? Kanti kuyangigcina nje ukungibona la kwakho. Awu mawami yini? Uyazi angikaze solokhu ngazalwa umama nobaba ngixhashwe ingane kangaka empilweni yami. Kwenze njani? Yangithuka intombazane. Ubani lo Julie, uJena, uJudad, uJumama, uJezebel lo ubani? Julia. Yena lowo. Ukwenzeni uJulia ma? Awu, uyazi mkhwenyana, ungibize engixhapha ngayo yonke inhlamba yaziyo le. Ethi mina ngiwumqwayisi. Mina ngiwumqwayisi wasePoint onephuza face. Uthi kumina umdunge wathakathwa yimina njengoba ehleli lapha esitulweni sobukhosi ngoba naku mina ngifuna ukuqhubeka nobuqwayizi. Yini mkhwenyana? Hayi mkhwekazi wami. Cathi khona iphutha elikhona. Uchaza ukuthi kusho ukuthi nginamanga. Cha, angisho njalo. Engizama ukusho nje mkhwekazi wami ukuthi cela ungakhathazeki ngaye. Ngiyaxolisa impela, ngiyaxolisa. Ngizokhuluma naye. Eyi, angikaze ngithuke kanje. Bazothini kuphi yena? Ulapha ekamereni inoba uyakhala umntanami, phela yena akajwayele ukuchashwa ngenhlamba kanje. Awungitshelele le mbono wentombazane ithi yena ifisa ngathi angafa alandele udadewabo. Imkhwenyana ithini le ntombazane ekuthina, ithini mkhwenyana? Mawami, ngizomqondisa uJulia, ngiyakuthembisa. Ayi, moya wami ubuhlungu. Cela ungivumele ngiyobheka ubazothini. Lungile. Ngiyaxolisa, ngixolisa nkosi yami. Xolisa. Mqondise mkhwenyana, mqondise. Mkhwekazi wami. Oh, nkosi yami, ingane yami. Ah, shisa. Isikhathi singanani lelo? 30 minutes. Ah, uzoba ngcono. Yeah. Ngikhuluma nomkhwekazi. Engitshela ukuthi hayi impela ngibe nenkinga yele, ngiyaxolisa ngalokho. Hayi, akulona iphutha lakho. Cha, ukuthi yazi uma uhlala ekhaya kumina ukuthi ngiqikelele ukuthi uphephile la ekhaya, ujabulile, uthokozile la ekhaya. Ngiyakuthembisa akuzophinde kwenzeke. Ngane yami, uyabona ukuthi ayi ney'mbiza zamagogo ekhona. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami.